Yaba mfowethu sanibona. Yazi ngila la engikhona nje manje. Ngisemasuthwini. Angazi amaSuthu noma amaTswana. Ngizwa kuthiwa white. Ngifuna ukubuza. Abafazi bafunani kahle kahle? Bafunani abafazi kithi samadoda? Yazi mina all along bengiphila le mpilo ade ngiyiphila ne. Engafani nale engiyiphila manje. Njengamanje ngiphila le engiyiphilayo. Zolo bengiphile. Yazi kunomuntu ade ngimthanda before. Uthando luyaphela ngithi uyazi. Kunomuntu ade ngimthanda man before. Ake ngithi kunabantu ade ngibathanda before. Ngoba phela umuyindoda ushela uziyofa. Kunabantu ade ngibathanda. Labantu laba mangibathanda uthola ukuthi umuntu ngiyamshela ngimtshela ukuthi mfethu ngiyakuthanda ngifuna ukuthi nawe sithandane sumuzi kababa sandise isibongo. Angibuza umuntu usebenzaphi. Ngimtshela cha ngisebenzi. Athi umuntu kumina. Oh, hlala nobani? Ngithi ngihlala nobhuti. Bhuti omdala uyena ngihlala naye. Oh, yena okhokha irent. Yebo. Athi umuntu uhamba ngani uma wathi uyeza nje uzongibona. Ngithi ngizogibela itekisi. Angibuke phansi. Akhuphuke nami azofika phezulu. Lapho uNkulunkulu wami ngigqoka ibhulukwe elipheshiwe. Lapho uNkulunkulu wami isicathulo esitshekile sokugcina sokuqala. Kodwa uthando kunalo. Okay, umuntu ngimtshela indlela engizizwa ngayo ukuthi ngiyamthanda. Hayi ukuthi ngiyamhalela, cha ngiyamthanda impela. Umuntu sengibuza manje usefuna i-payslip manje umuntu usefuna zonke lezi zinto ama-affidavits. Zingenaphi zonke lezi zinto ukuthi ngisebenzaphi? Mathiwa ngizombona ngihamba ngani. Okay, uNkulunkulu wangibusisa-ke wanginikeza lokho anginike khona-ke okungatheni. Sengiyacwebezela manje sengikwazi nokufuya inwele. Sengikwazi ukugqoka noma ngabe yini, angisho ukuthi nginemali. Sengikwazi ukugqoka noma ngabe yini engifuna ukuyigqoka. Uyena umuntu osengibuza ukuthi oh anisasiboni. Anisazi. Wena uPhungalenja ngikwazi ukudala usahlupheka kumanje uyasichomela uyangichomela hawu. Angani wangibhlokha nje. Yazi ngixanga impela lento yabafazi. Mina angazi bafowethu. Yini uNkulunkulu angasinikana enhliziyo ayinika abafazi. Ngoba manje umuntu esimame umshela akakuboni ukuthi uyamthanda. Kumele umuze umnikeze imali ukuze abone ukuthi hey lo muntu uyangithanda ungithanda ngempela. Awu bafowethu. Mina kunabantu nqwaba abantu abangazi ngisakhula. Hayi ngisahlupheka ngoba mina ngaze ngihlupheke. Ngisakhula. Hey. Umuntu ongazi ngisakhula. You understand? Ngoba umsakhula vele ngeke uze ube nayo imali. Ngeke ukwazi ukuyigqokisa kumele abantu bagqokise. Kodwa mina ngiyakholela ekuthenini umfazi kumele ukuthi uqale naye phansi. Ukuze nawe uzizwe uwumfazi weneme. Kumele ukuthi uthi uma ufika uthola indoda ingenalutho. Niqale phansi impilo. Yayizwa leyo nto leyo. Nihlume man. You understand? Noba kwambhede ungathola indoda isithenga umbhede. Bekulala bani kulowo mbhede? Ayithola indoda isakhile. Yakhe nobani? Ibekelwa ubani leyo mali? Bantu eyilekelela. Hayi. That is why uzothola ukuthi nina abafazi kusasa nizovuka nithukwa kuthiwa ulanda uzodla imali yomfowethu. Vele ngoba ube inyoka wangena emgodini ongazi ukuthi umbiyoba. Uyayizwa le nto. So iyangixaka leyo nto njengamanje mina senginento zami lezi enginazo ezincane. Senifuna ukuza manje senifuna nginishele futhi. So yini manje nishela mina? Ngathi nginishela nanalelani.
ya imsindo ngiyashutha la mthek. Yeke imsindo man. Ngishaya mfana. Awu. Dlula hamba. Yayizwa leyo nto. Kumanje sengazi ukulala ngidlile nami before bengidla ikabishi 1 up to 30 something ngidla ikabishi every day kusena entambama. Manje sengazi nami ukuthi ngihambe lapha ngifike ngithi ngicela ungikalele lapha ama-ribs of 400 ne-wors of 500 i-chicken ngilande ama-braai pack 8 kg. Yabona seniqala manje senifuna ukusondela. Ucabanga ukuthi ukhona umuntu omuhle njengami osingile wena? Ngiyabuza. Okay-ke ngisingile-ke kodwa manje ngifuna ukwazi ukuthi ucabanga ukuthi ngingafika la ngikhona ngingedwa? Cabanga ukuthi akekho umuntu wesimama onesimilo okuyena ongisizayo ngize ngifike la ngikhona manje? Ucabanga ukuthi ngisizwe ubani ngize ngisuke lesiya simo ongazi ngikusona? Angimsoli umuntu oqala ukungibona sengingaka vele akayazi ipast yami. Ngikhuluma labantu abazi ipast yami mina. Ngikhuluma ngami uPhungalenja. Ucabanga ukuthi ngizalwe nginjenani? Akaze ngihlupheke. Ngesikhathi ungibona ngihlupheke ubungacabanga ukuthi ngelinye ilanga kungenzeka uNkulunkulu angihawukele ngiyithenge imoto. Ubungacabanga ngizoke ngisebenzise ifoni yo-40,000. Ucabanga ukuthi impilo yami iphelele lapho yini? Cha, ngibuza ukuthi-ke wena kunjani mama? Sikhona ntombi. Ucabanga ukuthi wena mina bengizofa ngiyini ngihlupheke? Bengizofa ngingenalutho na? Cha, ngibuza lokho nje. Lazi bafowethu nginyanyisa ngempela lento yokuthi umuntu umshela umthando umuntu ungenayo imali akutshela ukuthi you can't afford. Angazi ukuthiwani ngesizulu athi you won't afford. Kanti mina ngizo-afforda noma ngizokuthanda. Inginyanyisa ngempela lento yokuthi umuntu acabange ngomcabango wentotofiyane. No, asikho isidingo sokuthi uma kuwukuthi anginayo imali sokumele ukuthi ngingathandwa manje. Hayi bafowethu, omunye azangitshela impela athi hayi mina ubaba uthe ngingathandani nawe ngoba wena awunamali. Umalo uthe ngingathandani nawe ngoba wena awunamali. Kanti mina wena uzothanda mina noma uthanda imali yami sifebe. Kanti mina ngiyi-ATM okanye umuntu onothando, imali anginayo kodwa uthando lukhona. You understand? So bafowethu ngixaka ngempela lento yokuthi umuntu umshela 9 years usahlupheka. Uvuke kusasa uyimillionaire, uyena osehubha wena-ke manje. Uyena umuntu osehubha wena manje. Usefuna umthande ngenkani manje umuntu usefuna udimanda lolu uthando lolu oluncane onalo. Sefuna imali manje. Mina ngivele ngibona ukuthi cha yabo la ekhaya ngeke siye ndawo. Vele ngibona nje ukuthi ngeke siye ndawo. Kusho ukuthi umuntu uzofa ehlupheka. Yabona? Ngoba ngizothandana nawe ungiququde yonke le mali enginayo engifuna ukuvusa ngomuzi kababa. Njengamanje ngiright mina angifune muntu ozoza la elokhu engihlukumeza lana engicela imali engicela zonke lezi zinto lezi. Akho mali khona umuntu mina engisuke naphansi ekade ngilala naye embhedeni wasesibhedlela. Yazi khona umbhede wasesibhedlela bafowethu ngizazongichazela. Kade ngilala mina embhedeni wasesibhedlela kwafika intombi yathi mina ngiyakuthanda ngifune lutho lakho. Ngathi hawu sukani madoda. Wathi cha ufikile kumina walitshala uthando. Ngiyakholelwa mina ekuthenini uthando luyatshala. Wathi ufikile kumina walitshala uthando ngicela ukuthi ungaluzephuni. Ngathi khululeka ntombi. Uyayizwa lento leyo? Kumanje konke lokho engikwenzayo ngikwenza kukhona umuntu wesifazane enginaye. Wena uma ucabanga ukuthi uzoqhamuka wena nezisini zakho uzokhanqatha lolu thando enginalo nale mali enginayo, khohlwa. Ngeke uzukubone lokho. Mina bafowethu ngifuna ukunitshela ngiphila iqiniso mina. Makuthi into anginayo futhi mhla ngixakile ngizoza futhi ngizonitshela bafowethu ngixakile anginayo imali. Ngipheni imali. Ngiyazi nizongipha. Ya. Kumanje izinto zihamba kahle ngani zakwethu ngeke nginifihlele. Yebo umuntu akaneliseki noma nje imoto yami inescratch la kodwa iyahamba iyaduma ngithi yabo njengamanje ngashaya ukhiye manje. Lena-ke iMaster i-323 angitheze is
Yabo? Yes. Iyadluma eyami. Angiyibolekanga umuntu. So-ke ngane zakwethu, nani bafowethu majongo. Makuwukuthi intombi kade uyishela, yakubonisa uthenge ibhayisikili elisha okanye usuthenge ibhuluku elisha, siqala ukuthi hey umuhle mani, ngicabanga ye thela lo muntu ngothuli mani, thela umuntu ngenhlabathi, uyanya lo muntu, mahosha, yahosha lo muntu. You understand? Mina ngimfuna umuntu ocabanga njengehlabusi. Mina ngifuna umuntu ocabanga kahle, umuntu ocabanga ngempela nje ngengqondo, kusebenze la, cabanga umuntu oqaqeke, cabangeke. You understand? Njengamanje sengithenge ipholo lami, sengithenge ikhwidi, usuqala ukuzenza umngani wami, uyangibingelela. Mina kunomuntu obhala njengamanje uhamba ko-500 messages elokhu ethi hi, amphenduli ngoba yimina last time engani lokho ngithi hi engaphenduli. Kumanje kunabantu abashayo bengibona nje. You understand? Nginoma wengane mina owangalela ukuthi anginamali, wangitshela wathi amanye amadoda ayasebenza on busy landana namhlanje imbambe ejola. Yes. Wathi wathi amanye amadoda asemsebenzini, wena ulandelana nami la, awunamali, awuna next, akhona ngisho ungithengela amafutha. Guess what? Kwathi makuphela iy'nsuku yabo nje iy'nsukwana nje ayifiki odade, wangibusisa uNkulunkulu, athenga imoto. Kulesi khathi bengihamba bhataniswa nopetrol ungekho, wangibusisa uNkulunkulu ngalokho angibusisa khona. You understand? Hayi bo, uNkulunkulu wangibusisa ngapatanisa, ngavuka, hayi bangisiza abantu, bangisiza, hawu uNkulunkulu, hawu Cwebezeliyani uPhungalenja, uye manje osefona. Wena ngiyazi unemali, uyasebenza, umfazi wakho lohlala naye wena usasikhumbuli, kwasha kwacima, uwena owami, ngathi uyanya msuni wakho, owakho mina. Wathi mina nginamali. Yabona bafowethu, ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uthande umuntu ngenhliziyo yakho yonke kodwa ungabi nayo imali. Akutshele futhi ethi wena unamali. Uyayizwa lento leyo? Akuthuke umuntu ngokuhlupheka kwakho, akutshele umuntu angasabi ukukufihlela, athi wena unamali. Umulele nami ngathi uyangithunuka, ngathi uyangilimaza, ngathi uyangigwaza ngomkhonto. Uzibona hayi mina I'm useless. Nawe uzubona ukuthi hayi impela hayi qinisile anginamali. Buhlungu lento leyo. Buhlungu lento leyo bafowethu, angifuni ukutshela manga ibuhlungu ngale ndlela yokuthi ayibekezeleki. You understand? Kodwa mangabe kuthiwa uthola umuntu okuthandayo, umuntu ozothi mina bafowethu ngifuna ukunitshela ne, ngeke ngaphuma endlini ungekho lutho mvashele intombi yami, ngekho lutho. Mama Khwezi engivakashela, aphuma endlini ngathi ngiyabuya manje khona ngizawuzama ishebo, ngingenalutho, ngisho u-50 cent ungekho. Ngaphuma ngahamba, hayi ngabona ukuthi kubi. Ngathola u-R10 ey'nsizweni nje, insizwa zathi hey awubamba nje uthenga idrink, ngoba phela ngilo muntu mina othandekayo ongesona isicefe. Hawu, ngathi ngigijima ngacela insizwa ukuthi zingigcwalisele ngayo la nje inkuzumalanga yekabishi engange-steering semoto. Yazi kwenzekani? Ngathi ngifika endlini wangibuka emehlweni wathi ngazile ukuthi awunamali. Thengani lento oyithengile? Ngathi hayi mama ayikhululeka, hlanganisile njengendoda. Wakhipha R200 wathi hamba othenga i-braai pack. Uyezwa? Ngayithatha leyo mali ngayothenga ngesishebo, abuya ngasifaka efrijini. Kumanje mina umuntu ofika ephethe uma 5,000. Umsindo abafana mani, umsindo ngiyashutha la. Ngiyashutha la. Dlulani nithule nisheshe nidlule. Yimina umuntu othi mangabe ngijabule kahle nje ngifake 3 point something ephesini yakhe, ngifike nje esikhwameni sakhe, ngifike ngijikijele nje khona lokho kukhona. You understand? Because wakwazi ukubekezela
ngesikhathi kukubisa. Yazi bafowethu, hey, kule ndaba ehlezi ngihlekisa. Yabona umbhede wasesibhedlela lo lala umuntu oyedwa. Ngike ngalala kuwo mina isikhathi eside kakhulu. Intombi yami le enginayo manje besilala sibambe ngisho wathi akuxatsheni la endlini uke ulala ubhekele ngobuzowa, kumele ulale ungibambile nami ngikubambile, you understand, ukuze sinele. Bafowethu, kodwa hayi ngenza kwethu ngeke kuze kuse ungibambile nami ngikubambile ngoba ungangiyeka uzowa wena. Nami awuguquki, uma uguquka kumele ngiphaphame, siguquke sonke. Uma ubhekane ngibambe uze ungawini, nami uma ngikhathele guquke ngibhekele nawe ungibambe, sibambane kuze kuse isikhathi eside kakhulu, you understand. Sathi uma sithola imali sathenga umbhede-ke, hawu kancane kancane isitofu, hawu kancane kancane, hawu kancane kancane, hawu hlumi yani, hawu kuze kube namhlanje. Yebo le nto leyo. So bafowethu, kubalulekile ukuthi uphile nomuntu ofuna ukuphila nawe. La bantu laba abawononkiroya abafuna ukuphila abakufuna noma unemali. Mina baningi abangani abangilahlekele. Umuntu afike kumina athi Phungalenja, mina ngicabanga ukuthi lana singaphilisana. Ngithi yes sir, singaphilisana. Athi kumina, Phungalenja, angikhohlisa umuntu, asihambe siyohlala endaweni yokuthi sihambe. Kuyothi uma kuphela isikhashana esebone kahle umuntu ukuthi hayi lo muntu akanayo imali, athi short left umuntu aphume kanje. Sale kubusisayo uNkulunkulu lapho, sale ngibusisayo uNkulunkulu lapho. Qala lapho ukuthakatha, yabona, sezoqala lapho-ke umuntu ukubophela inhliziyo, sezoqala lapho-ke umuntu ukukuthakatha, akuzonde, akufisele okubi. Ngani na? Because wena ukwazile ubekezela, wahlala la ohlala khona, you understand. So engingakusho nganza kwethu kunina ukuthi bekezela la ukhona, uNkulunkulu uzokusiza. Ungahlali kodwa zama ukuthi ubekezele, uNkulunkulu uzokusiza. Ngisho wathi ukuhlupheka kangakanani, bekezela impela, ungalenzi iphutha, ugive up. Asikho isimo esingadluli. That is why ubona esikhathini esiningi nomuntu onemali iyaphela, because akukho okungadluli, konke kuyadlula emhlabeni. Mina ngiluza abangani abaningi kakhulu. Umuntu afike kumina athi hayi Phungalenja, ngicabanga ukuthi 1 no 2, washa kwacima, Phungalenja this and this. Ethi sebona umuntu ukuthi lo muntu akanayo imali, mana ngeke aze angisize lo muntu, aphume kanje umuntu, yabo. So nganza kwethu engakusho kunini, hlala la uhleli khona, uNkulunkulu uzokubusisa, you understand. Hlala la uhleli khona, uNkulunkulu uzokubusisa. Iba neqiniso kodwa uphila iqiniso, ungayiphili impilo efake. Phila nje impilo yakho ibe iqiniso, ube right, uNkulunkulu uzokubusisa. Mina ngiyathanda ukukhuthaza abantu, yawo nofana, ngiyathanda ukukhuthaza abantu ngoba manje abantu bayahlupheka ngenxa yokuthi batatazela umuntu kusazuzwana nalo, kusazuzwana nalo, kusazuzwana nalo, kusazuzwana. Ungabi nalento ukuthi i-peer pressure, no, lento ayisebenzi, yayizwa leyo nto. So bafowethu, please, siyahamba ke. So bafowethu, please, zamani ukuthi awuthi ngi-reverse, yabo. Zamani ukuthi every time uphile nabantu abafuna ukuphila nawe. Oh, okay. Zama ukuthi uphile nabantu abafuna ukuphila nawe, ngoba manje ikusasa laziwa nganza kwethu. Kangala oh, okay. Ya, ngiyabonga kakhulu nganza kwethu. Hayi, sengikhulume seku-right, angifuni ukukhuluma kakhulu. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Ningakhohlwa ukungifollowa nganza kwethu, ni-subscribe, nenze yonke lento enidume ngayo, yabo. Ya, ngithanda kakhulu, nibe right. Uma uhlupheka mina nazozwana, uma ukhathazekile mina nazozwana, kodwa uma uyitshela life sector